uye lo uye goli. Useyazi nokuthi unjeza akekho lana. Ukuthi leyo nto leyo uyithathephi angazi. Uthi sekusiza kanjani? Kunamadoda ahluphayo la kaMasho. Bakhona kodwa basolayo. Hawu kwamanje akukho engikwaziyo. Into yokuqala kufanele siyenze ukuthola usilwane obala. Hey. Kwenzakalani ke la? Ngikhumbula ngicala ukubona. Ngiyakutshela ke. Hayi wena. Hayibo. Okay, but hello. Okay, uyena lo. Hayi cha shem uyabona izithombe azenzi lutho. Ebe umuhle ugeli muhle. Yo, Lalela ke. Ngicela ukuthi singasichithile isikhathi sethu. Sebhizi siloko sikhulumana nombhedo nosangane bambathi odlulayo engasho lutho asembelief. kahle nje kuba nobona my friend. Hawu, ngiyancoma nje phela ugela uclass. Yabona umbatha hayi cha shame. Hayi uhamba ngelinye izinga ke manje. Kodwa Nxese mngani ngiyazi ukuthi ubhlungu ukuthi uqhudelana naye. Kudelana mina please. Yabona lo muntu osifazana akanayo lento enayo mina. Yes girl, yabona mina amadoda alwala ukuba nami. Mina fikile amadoda uhide luka line afole uline infinite line into engapheli ezama ukuthi aphefumule umoya wami. Aphefumulene nami uyangizwa ukuthi ngithini Hayibo. so nje lona ukuthi nje into ke mhlambe ke menza ukuthi ke abe sezingeni elinjani ile status sokuthi ke phela ke usoma business alolu daka oluningi alinameke ebusweni evala yonke lemfanto egcwele ebusweni bakhe susa lelo daka intombazane nje ongayithola kuphi nakuphi intombazane nje efana nanontombazane nje eyozenzela iwashing emva kwendlu ordinary girl. Hayi sengithuka. Ngaphandle ke nje kwaloko ke hayi ngisayidlovukazi. Okay Ndlovukazi. Oh yes. Sengithulike. Bala nje lo mlomo. Bala nje umlomo mngani ngiyakucela. Akuruze kusheshe. Hey, babukhansela. Anta usadingi lo. Ngiyenzani lento yenzayo la? Yonke into esakala ayikho right. Kona lokudlula legora lesebheda nalabantombazana egqoka ikhinde encane la uzochitha amanzi la. Ayi uxolo baba njani uxolo. Besusa lesandla zakho skema ngaza abantu la. Yo babukhansela ngiyaxolisa. Umuntu akwazi ukuhlala kuphumula la. Into lo bengibuka la ngazi bambuka into yaphi. And then njengoba ngikutshela njengokade ngilongitshela kwenzeka lento engihlale ngikutshela umbatha nje ushintshile akasasiyena and umuntu o behind all this uladlamini unesandla. Oh yes unesandla. Uzelela zonsizwa kuzelela abo bantu. Uyemageja. Yabona mfana lemzimba le inabanikazi. Ngale ngoyixake ngathi. Thina sesike sabhekana nezingo nezingonyama thina mfana. Wemadoda niyazi ukuthi njalo manje ubhekana nempi. Kugcina sekuchitheke igazi. Thina sekuvula amacala manje police station asekumele sihambe imingcwabo ke manje. Anikhathalini. Anikhathali ukuyihlukumeza nokuhlukumeza abantu abanithandayo. Akaja. Ozenza umfundisi la shumayeza wona. Sengathi azawenza amanyala lonkunzi. Utshena ubani wena? Awona kahle sekungicacela ukuthi nina ukuthula kunenza ningahlaliseki. Impilo zenu mathi ziyaqala nje ziyaqonda, nifuna ukubuyela emuva niyokwenza ukungcole kanti manje impilo zenu kumele ihlale kunomsindo nje.
Hey, Geja, uyabezwa labantu bayasho ukuthi sebeke babhekana nezingo neingonyama. Wena uzobathusa ngamakadi. Ngithe futhi unageja adlula uhambe la. Le ndaba le yamadoda le ayabafana. Amadoda kanjani kazimulo labantu ubaqhuba ngemuva beqhubela amathuna abona. Niyazi ukuthi amaphoyisa nabezobuchule bahlole ukuthola izigebengu lezi. Esenza yonke lento yenze abayenzayo la kwamasho. Nina nobathathu ngibona nizokwazi ukubathola. Ufuna senze njani Geja? Hlala nasikhamisa. Sekela abantu bazwisa abantu obuhlungu. Senze njani? Qabo kodwa nikwazi ukusenza uRobocop. Yeke nje lento la kuyoneni. No mhlawumbe kukhona into engayitholi la mina. Unithembise emalini? Hawu. Ngiyacabanga nemali obathembise yona ayinkulu kanje imali sebengadlala ngenkuleko yabo kanje. Skid. Nawe hawu kahleni madoda nibadala manje mangaka. Akwazi ukuthi njalo uma kuzoba khona impi. Yini eniphakamisa izandla kuqala? Nifuna ukuyolwa? Ake ukuthi makusuka namhlanje ke niqale ke nikhethi nina kuqala nje. Uma wakho. Hobe. Hey. Uma wakho uzobona nokuthi uma wakho Geja. Wona Geja. Whisky. Wona Geja. Ngilo uma. Hey man. Anime man. Ngilo wakho. Akekho njengamanje emhlabeni. Ngenxa yenqumo zakho. Sakuya ngafuna amanyala ami. Ngiyaqhubeka namanyala akho futhi. Okay, Geja, yini inkinga yakho ngempela? Avala umlomo wena. Vala umlomo wakho wena. Vala umlomo. Ngizonibuza into eyodwa mina. Kwenziweni ukuthi njalo uma kuzokwenza into ebheceni kubizwe nini? Ngiyahlulela ukuphendula. Angingitsheleke mina. Ngizonitshela mina. Ngothi ngiyahlulela ukuphendula. Ingoba vele izinto zokulahlwa nje. Ngazosijwayela amasimba wena. Uma ukuthi futhi kuyangijabulisa lokho enikwenzayo. Le mpilo niphiyayo. Qhubekani. Ngeke ngize ngine mina phakathi kwenu. Ya, vele hamba la. Again. Hey, labafana labo. Khathala ukukhuza lamadoda amadala. Asewutshela imbatha ukuqabangeni wena lobolekele bakho ngithembisa ukungisa World Cup wathi kahle ukuthi uyafford. Ukuqabangeni vele. Akumina lo. Akumina impela wonke lo. Why ngifumene into enje yenzeke kumina? Why? Okay. Ngeke ngizokuvumela uNondindo abadlale ngami. Ngeke. Nse. Sekudala ngathi. Angitshela lapho de. Yini manje? Mawubhekile thina siyahlanya. Noma mhlambe sathakathwa. Ukhuluma ngani ke manje? Yabo labantu bakamhlongo. Labantu bakamhlongo basigangela bhuti. Labantu bakamhlongo bathatha inseletho sahlala kaMhlongo bahamba nayo baya nayo ezibeni bafika bayigubhela lapha kumnumzana. Ingakho hlezi sibalandela manje ngaso sonke isikhathi. Imake bhuti ufuna ukuthetha yonke le ndlela. Cabanga leyo nto. Bengiloko ngicabanga lento bhuti. Mhlawumbe uGeja uqinisile. Bangamelanga besithelana amanzi nabantu bakamhlongo. Lemfene sibe namaphupho. Asidalelwanga thina ukuthi silandele abantu bakamhlongo basisebenzise mabaqede wosilaqaza le ngaphandle bangasasifuni. Bhuti. Ungalaleli yonke into eshoyo lesiyasikhondla khondla. Yabo emva kwalomshikashika mntakwabo izinto zokhona. Wena ke bhuti uzobe usukwazi ukutholela owele indawo abazohlala kuyona abayithandayo. Mina ke mntaka babihawule intombi solofa usuka iphalaphala zobe ikelele la eminyango wami bhuti ngiyibamba phansi. Wona ubona ngathi yonke into umdlalo la kuwena. Le mfana mina nosibe nesithembiso ukuthi ngeke siphinde silibhade lapha kaMhlongo. Sonke isikhathi le mfana mangena kaMhlongo inhliziyo yami igayibuza. Labantu bangiboshela impilo. Ukumanje ubaba ungizala umkhiza kangikhulumisa. Angikwazi ukubona ingane ezikamama lapha ekhaya. Impilo unkunzi wayengiphilisa yona. Sicishe sakahlekela uphefeni amanyala kaNkunzi. Kunzi wabulala umama ungizalayo le mfana. Umuntu bekangithanda ngenhliziyo yakhe yonke. Bomina bese ayiphinselela manje. Bomina ngabe mina ngilungisa impilo yami kodwa mangenzani ngithwala ikhanda ngigijimisana abantu bakamhlongo. Asisakwazi ukuyimela lempela. Asikwazi uqinisa amakwarata siyimela sihlala la hostel. Manje siphila ngabantu bakamhlongo. Webhodi. Yonke into ayishoyile iqiniso. Elimsulwa futhi.
kodwa ijongo ubhuti alikwazi ukulawulwa imizwa ngoba imizwa ayikubeki ukudla etafuleni futhi ungakhohlwa phela mntaba ukuthi ngesihlale kuleli ikopi unguna phakathi okwethu la ukuthi senze lo msebenzi sithole ngokwethu sikwazi ukuthi silungise impilo zethu ngokuthengisa impilo zethu kumele kufe bani kumele kufe wena kumele kuphuma isidumbu la hostel kuzo sophaphama emaqandeni impilo bani lesiphilayo Hawu madoda, the great evangelist Kethukuthula Dr. Sembatha, mufundisi wami. Hey, kade ngakugcina man. Hey nawe somfishane kakhulu. Wabona manje kokufanele ukuba ikhansela. Ah nonsense man. Wazi ngagcina ufika la kumahlombe wami. Buke manje sufika la esifubeni sami. Sho ukuthi ukuba ikhansela kwenza ukuthi ube mfishane kakhulu yong. Hey, awuhlale phansi lapha abantu bangaze bacabanga ukuthi uzongibamba inkunzi. Ya kwabonakala ukuthi impilo ihambela kahle. Awubone lendlu uhlala kuyona indle kanjani. Hey, awubuke nalogologo ushayayo. Ngiyathemba ukuthi wabiza kakhulu lo. Hey, lalela. Ngashaya kanje logologo biza akuyona lempeso eliphuza lapha evenda le. Wabona logologo lo. Awufane nalabo gologo kade sibaphuza lesiyasikhathi sadayisa amafutha esontweni. Ngikhumbuza insuku endlala wena. Hey, uyazi ngezwe ukuthiwa unkunzi uboshiwe. Iqiniso lelo? Hey, wangitshela indaba zosikhotheni mina. Kunento ebaleke kabi mina engifuna ukuyilungisa. So yenzeni manje? Wemzimba. Uyakhumbula ungixoxela ukuthi lapha eLimpopo kunabantu abacrossayo bengena kwenye country abanye bacrossa ngengwenya. Abanye bacrossa bengenawo ngisho amaphepha uyakhumbula yazi omakhelwane balapha kaXaba namanje basaqhubeka basasho ukuthi bona ababonanga lutho futhi ayikho into abayizwa ngalela langa lana khona kuphatheka kahle medical hey ayikho nje into ephathekayo lana nje kuveza ukuthi inhlamvu ingenile kunjeze kodwa futhi kuyafana ngesikwazi ukuyithola inhlamvu. Usho ukuthi noma singathola isibhamu ngeke izimeshe. Hayi mina ngithi asivashele nonka futhi. Yabo istory sakhe nesalili besingahlangani nje inhlobo. Mhlambe manje ke ngaphunyuka. Hey, unonka nje ngeke avuma ukuhlangana nathi. Kanti nje futhi yonke lento leni iyaxaka. Ubhuti abuvele wanyamalala nje ngaphandle kokusinika istatement. Hey yasolisa nje yonke lento. Kanti futhi nabo nje futhi abafuni ke nje ukuvula icala. So ngamanye amazwi Cabantu khona umuntu abamfihlayo kulento. Hey. Inkulu into efihlelo yamndeni loyana. Kanti futhi ke nje abafuni ukuthi siyithole. Manje pho kusibeka phi ke thina konke lokho? Akusibeki indawo. Niyabona nathi ayikho lento esiyenza la. Asiphe ayikho into esiphethe. Mina kazi ngokuthi vele sivume nje ukuthi lento le esihlulile. Hey ngeke. Asikwazi ke nje ukuyeka. Ngikhona. Hayi ngeke. Asikwazi. Njalo usho ukuthi leli icala nomvuzo ngaleyo ndlela ongangokuthi sesingabeka imisebenzi yethu engcupheni ngempela. Hayi. Kahle kwenzakalani la? Mzimba mfana kithi umasipala unginikeza imali la ukuthi ngiye ku World Cup eMexico. Manje lento fanele yenzeke in 2 days. Hawu. Book iflight phela ulindeni. Hey, imali ayikho mfana kithi. Imali ayikho. Ikephi? Ngidle intombazanyana nje. Oh. Umbatha, wena ngagcina uyistingi kakhulu udla imali yesonto. Manje usudla imali namantombazana. Hey, nonsense wena. Ayi, sho ukuthi iqola liqoliwe. Ungakwazi ukufocus? Mawuthi ngifocus bombatha ufuna ukuthi ngiyenzeni kahle. Ngifuna ukuqhamuke nale ngqondo zakho lezo ukuthi umuntu akwazi ukuthi eqe ibhoda yabo engenazo incwadi
kodwa lento ufuna yenzeke njengoba ngiya eMexico. Baba. Lapha yana kudingeka izikepe ukuze uzokwazi ucross iborder. Abantu babalekela amaphoyisa bahamba ehlathini. Uthi mawufika eAmerica, iWorld Cup izoba seyiphele kudala. Yasangazi ukuthi bengikubizelana, yabona nje manje, yabona nje ayikho into oyicabangayo wena. Wazi ukhona umuntu ongamfoyinela. Akuyeqise ngesuitcase. But ke inkinga kuyingozi. Yazi wena usile wona kahle ekhanda. Ngife mina. Ngife ngiphele mina. Yabona la ikhanda lakho wena, akugcwele lutho la. Yabona akukho lutho la kuwena, kugcwele upelepele nje wodwa la kuwena. Wabona bombatha ukuya eAmerica kulula kakhulu. Inkinga ke wena ngeke ukwazi ukuqualify. Because ukuthini manje ngikwazi ukuqualify? Kokuqala kumele uthube ibhuno ukuze uDonald Trump uzokwazi ukuyenzela ivisa fast. Ongizothi ngithini? Hey bafethu sinenkinga enkulu. Uyabona nje ngikhuluma kulo 2 weeks esiphuma kuona. Ukuqekezwa kemizi sekudabulisheke kabili. Okusho ukuthi ubugebengu kuyabhebhetheka la ngaphandle kuyithelile phansi. Ngikhuluma nje kunesikole abasiqakezile. Siqakezile izolo ebusuku isikole batapa ama laptop, batapa ama computer, batapa ama printer, batapa incwadi, batapa nje yonke into ababonayo ukuthi vele ingatapeka bengakwazi ukuthi beyithathe. Sekumele ukuthi sisebenze kanzima ukuze sikwazi ukubamba le nkolokodo le. Manje kapteni khona mhlawumbe okulandelekayo. Mhlawumbe umkhondo othize ukuze kutholakala abasolwa lapho. Hey, manje angisho nje ukuthi akukho. Sisahlanganisa nathi ubufakazi esingabuthola yabona. Hlanisa wonke umkhondo esiwutholayo. I-challenge esinayo kakhulu ukuthi yabona lezi zigila mkhuba lezi ziwochwepheshe kakhulu. Yabona indlela ezenza ngayo zenza sure ukuthi ayishiyi ubufakazi ngemuva. Zenza i-clean job. Yona ke into eyenza ukuthi kube nzima kakhulu. Kodwa yazi into ebengicabanga la bengicabanga ukuthi mhlawumbe kuzomela nathi nje la police station ke siqhamuke nesinye strategy yabona. Sikwazi ukuthi lezi zigila mkhuba sibambe nje uqotsheni singalindele. So manje angazi noma mhlawumbe ukhona idea ukuthi mhlawumbe singenza kanjani ukuthi sikwazi ukuyibamba lezi zinto lezi. Oh, Captain, bengicabanga la mina noma ngathiwa sinyusa izinga lokupatrol ebusuku. Lezi gebengu mase ngasibona zingasaba kakhulu. Hayi umqondo okhaliphile kakhulu. Ngiyacela nawe ungasebenza Danda. Msomi, wena mhlawumbe khona ukucabanga khona nemqondo nakho ucabanga. Akukhulu uzo Captain. Hayi kulungile ke uma kunjalo sesingabuyela emsebenzini. Bekuyilokho nje kuphela. Afrikaner family seeking resettlement. Yamabhunu odwa lento la. So listen to something. Cabanga usenze njani vele? Mina bengizothi mina hlanganisa ithimba elincane yabo, i-task force ezobhekana ngqo nalama break-ins. Lelo thimba lelo lizoba dedicated and zealous. Uyabona mangabe like lenza njalo hayi ngiyakutshela ke lizoba nqoba nje lizoyibamba lezi gebengu expeditiously. Futhi mina kuzomela ngithole approval be station commander kanye ne-office le-cluster. Hayi captain, enzake kwenzeke. Uyazi nawe phela umphathi. Kwazi bani mhlambe nje lento lena izoseva umphakathi kaMashu kule pandemic le. Pandemic uqonda ukuthini ke manje? Uyinto uqonda ukisho. Qonda ukuthi mina ozoba umholi wale task force. Hayibo. Uthi uyadlala?
Come on, Captain. Yazi mina ngesipiliyoni. Seasoned, accomplished, steadfast and devoted. Uyabona nje lana akekho nje umuntu operator owazi imigwaqo kamashu njengami. Mhlawumbe into esingayenza singafika se-ede uma zibuko nomsoli. Mhlawumbe ke bese sibuye futhi se-ede nomtshali nelinye ke mhlawumbe ithimba lamaphoyisa ongazi ukuthi mhlawumbe noma linolwazi olunzulu kwezokupatrola nokusingatha impimpi. Ngiyawuzwa umsomi nethimba lakhe anginaso isiqiniseko kodwa ke ngoba nawo babonile nje ukuthi bebeyithela ngabandayo njengamanje indaba yami bebengayishaya indiva. Anginaso isiqiniseko ngaba. Ngiyajabula ukuthi nawe usiyayibona lento. Uyabona lele 3 le kamuva nje they are conglomerating Nicodemusly. Bayahleba. Bayahleba. Bahleba ngani? Anginaso isiqiniseko kodwa nje selokhu nje wavala le investigation le yakaqaba. Hayi khona manje ukushaya amanzi. Should uchaza ukuthi yonke le attitude abanayo ngenxa yendaba yakaqaba. Ya Captain ngenzeka. Kodwa yabona nje Captain into engiyibonayo yabona lento lena kulokhu uba nezimfihlo la ufihlela ozakweni. Hayi manje ayingaphethi kahle manje. Iyayenze kube khona amaqembu yenze kube khona ungathembani. Yabona Captain amaphoyisa ayakwazi ukubona uma ngabe kukhona ukushaya amanzi. Uyabona le lento le ka Spitfire hayi ayiphelile Captain. Yabona futhi ngoba isiqala nje ukuvela kuyokusiza ukuthi uphumele obala. Kuyokusiza Captain uphumele obala. Kuzophela konke ukuba crestfallen lo. Hayi, nawe yazi nyawo mina bengizama uvikela le stage lesi kanye nolile. Kodwa bona Captain phela bona bayazi. Bona bacabanga ukuthi njengamanje nje yabadayisa, bacabanga ukuthi awusabathembi nje enhloko. Uyabona nje mina nje ngesingami advocate iqiniso. Uyabona lento lena yayiyimfihlo. Ngeze ezihlale zi-entombed. Khona maduze nje abantu bazoyazi lento. Ayi ngeke majobe angikwazi ukuthi ukhuluma ngani futhi angazi ukuthi yonke lento uyikhokhe kuba. Uyabona into esiyenzile? Uyayibona into yenze? I'd like to know about the refugee program. Well, the program is specifically for members of the Afrikaner community seeking protection from ongoing genocide conditions in South Africa.